Yazi uSiqhophololo, ngiyambona. Cabanga ukuthi mina nginesikhathi sokudlala. Namhlanje lamanqamu. Uyaphuma uyangena, uyahlehla uyaphambili. Akazazi wenzani. Mina-ke kufanele azi namhlanje ukuthi anginasikhathi sokudlala. Kuzofanele ngimizele endaweni esijwayele ukuhlangana kuyo. Bese ngiyamtshela ukuthi ngikhathele imisebenzi ayenzayo. Kungcono mane sihlukane ngoba ayikho vele lento ayenzayo. Hmm. Yazi lo. Cabanga ukuthi mina ngumata wakhe. Ukusulela nje inyawo zakhe bese qeda ukwenza konke ukungcola kwakhe.